Welcome to Ndlovu Digida Film Production. Namhlanje sihambele eDorkop eSoweto lapha khona uDr. Buselaphi Gcwaba Foundation enze khona indomezulu ye-event ebizwa ngokuthi Onomehlo. Mawuqala nje ubuka le channel bengicela nje ungithintele usubscribe bese uyakhomenta. Ngiyabonga. Usuku namhlanje lukhulu kakhulu njengoba bazi sisuka embungazweni wenyanga yesintu, inyanga yamasiko, inyanga yamagugu. Kusaqhubeka kona-ke lokho, kodwa-ke kuningi ezobonisa bona nabantu abazobe bekhona, ama-artist amasiko azobe khona, onomehlo bakhona usukwini namhlanje. Ngale kokupolisa amaseko sizohamba sibabuze. Umemezile uDokotela uBuselaphi, abantu ngempela bafika. Zonke izizwe uyimemezile zafika ngapha eceleni kwami. Ngiphethe omunye wonomehlo uzoyichaza ukuthi yena ubani, usuka kuphi. Mina ngingumama uSibanyoni, uPangela umkhwanazi, ngiyona engadliwa abafokazana bayidla bahlawula. Mawela umlambo ugqwele, umakhala egijini. Hawu, ngingumndebele, angiyena umZulu. Kodwa nami ngithanda ukusho ukuthi siyabonga kuDr. uBuselaphi Gcwaba ukuthi as-honorishe azange azakhethe uhlanga ukuthi mhlawumbe ukhetha amaZulu wodwa. Cha, nathi mandebele usifakile khona lapho. Sithanda nje ukuphakamisa ukubonga kakhulu. Hayi, ngeke yabona namhlanje ngithola usibali. Phela kamkhwanazi kusibali. Umfethu wathatha kamkhwanazi impela. So nifike ninda? Sifike ekseni futhi asilalanga. Because into esobe sicala nokuyibona iqala ukwenzeka. Umsebenzi ongakho iminyaka siyenza lento, kodwa nje siyaqala ukuyibona into esoyenza. So asilalanga nje. Besithi kusani. Umcimbi okubanjena njengoba uMndebele, ngabe kuwe usho ukuthini noma niyaba nani neminye imicimbi enjengayo le? Cha. Uyaqala ngqa ukwenzeka umcimbi oso. Uqala ngqa ukwenzeka. So into esothina nje kwaMandebele ayoqala futhi nawo ayiphakamisele phezulu. Because lento ikhuthaza abomama ukuthi ukuhlola kweintombi makuphakame kuzo zonke inhlanga. Inhlanga mazonke attende lo mcimbi lo wokuhlola kweintombi. So uBuselaphi usikhuthaze kakhulu. Angifuni nje ukungasho naloko kuhla siphe kona lapha angeke sikukhohle. uDokotela uBuselaphi ubalule ukuthi uyafisa ukuthi ngelinye lamalanga uthola ukuthi onomehlo kunemali ku-government ayifakayo ngaso sonke isikhathi. Le nkulumo yakhe ngabe kuwe ithini? Awu yazi ngenza ngigiye ngithi hey hayi man, hayi vele ugiye. Hey man, ngigiye ngoba lokho kuyosikhuthaza kakhulu. Kuningi esihlangabezana nako einganeni, kuningi esikudingayo futhi ngimzwile amemeza wonke ama-social development ukuthi mawaphakame. Lokho kusijabulisa kakhulu. Sengathi bangayenza kahle ukuthi baphakame basizwe ukuthi sikhona sibambe isizwe ngaphandle konomehlo. Angiboni ukuthi kungaba isizwe sikahle. Siyabonga kakhulu kuba ingxenye yohlelo. Enhlalo nasezantsi ngapha eceleni kwami njengoba saziwa ukuthi namhlanje usuku olukhulu kakhulu onomehlo bakhona la. Yilokho engisasho futhi ukuthi uDokotela uBuselaphi ushayile icilongo wamemeza wababiza bonke. Bengeke singasali ngaphandle uKing Site. Hawu, wengasala kanjani? Hawu, batoda. Isibata noNkosi usuku namhlanje siyabona intombi zifikile zihlobile, onomehlo bakhona abaqaphe intombi. Siyazi ukuthi konke makushaya lezo ikhathi nabanye abaculi ngabe lokhu kusho ukuthini kwena namhlanje? Kale nje ngibingelele ukubisa bhanya kwidikeni. Cha. Kimi kusho kakhulu lokho. Sibambekile nisithetha silahleka nakuyinto enhle kakhulu eMzansi ukuthi-ke intombi esiqinisile nonomehlo behlale futhi azibadlule bathi cha asinda. Hayi, ngicabanga ukuthi ukubeka kuyacaca. Siyakwazi-ke ukuthi ngempela uneyingoma ngempela la ukuthi uma ungena kubona ngempela ubona abantu ukuthi hayi cha impela mbonile futhi wakhona namapansulu waphethe namhlanje. Kuyintokozo enkulu ukuthi-ke ngibe la ngoma isemashe singazulu, kodwa-ke ngikhona la namapansula ngakhona sizoseka sizosapota isintu kakhulukazi uDokotela. Yazi masugijima lapho ikhona ingoma yakhe ethi life isikorokoro, kube khona nezinye ingoma owayitshukuda. Ngabe namhlanje uzobakhathela ngazini? Hey,
akazoba esiningi kodwa nje ilife isikorokoro ikhona ya Hayi. khona kakhulu Hayi no siyabonga ngibonile kuko ukuthi abantu ukwenza kanjani ngiyengibona ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi ubambisene nabantu osebenzisana nabo amaphathula akufana ukwenza kanjani ngoba siyasibona umuntu mangabe esebenza nabantu uthola mhlambe kuphela inyanga mhlambe basebenze 3 weeks abasasebenzi futhi kodwa wena lokho uqhubekile unisebenzisana nalezi zalezi osebenza nazo njengoba ungibona nje ngizosupport udokotela nabanye abaningi ngiyabona kunamaqembu amaningi phela ababambisene udokotela uyakwazi ukuzithoba kungenxa ukuthi nje mawuzithoba mfethu kuyinto enhle mawuzithoba ingakho ngilapha nje ngizomchaza naye mangenza into ngiyamchaza nabo aliphumule njengoba benza nje la naye uyabachaza nabo bazochaza nabanye amaculo abaningi Mzansi Ningizimu Afrika kusawuyena ufoka Mtungomvu lazo umzilikazi kaMashobane umfana waseDurban City kulikabhana ufunga noMageba bengeke ngempela ngihambe kulo mcimbi uthola ukuthi sengiyaflathela ngibangisa eGauteng ngingazake ngiye usingaye osukela namhlanje dokotela sekubingelele Ngiyabingelela kakhulu basakazi bami ngithi nje kunina kuso zonke ke inkalo lapha emakhaya noma ngabe ukuphi uDr Buselaphi ke uyena labathi nje yamemeza inkoyazi sengazeleka zimezela kanjani inkukhu dala bethi nobafuna abantu ekachimlisi masatuma uphula kuza konke balo phuza kuza konke kasi khweli hoyizi inkabi ngene ejokeni ngithi nje bafethu hayi bese kuyelo ndaba kodwa ngililizele umcimbi mkhulu kakhulu ohlelile osukwini la namhlanje abantu abakhona nababukile manje bafisa ukuthi bazi ukuthi mangabe ukhuluma ngonomehlo ukhuluma ngobani bafethu namhlanje bekusuku olukhulu ngomhla ka4 zaka October besizohlonipha onomehlo uDr Buselaphi Gqoba Foundation bezohlonipha onomehlo besizwe onomehlo obana omama laba abahlola intombi abangakaze babonge umuntu ngiyakubona benza umsebenzi omkhulu kodwa akekho umuntu okathi nje umsakazi awuthi ke ngimbonge lo mama namhlanje mina ngithatha isinqumo sokuthi na leli yilanga labo kufanele bayi-enjoy kufanele balijabulele ngifisa ukuthi bazi ukuthi lento abayenzayo ibaluleke ngendlela lemasa ngifisa nje nesizwe sonke ke sazi ukuthi lento abayenzayo ibaluleke kakhulu ngifisa nje ukuthi nabo bonke ke ama-department wonke umuntu okhona la South Africa kakhulukazi ama-sector wama-department ngabe khuluma nge-social development ngabe khuluma nge-department of arts and culture ngabe khuluma kuwo wonke ama-sectors ngiyafisa ukuthi lo mbono bawuxhase ngonyaka ozayo sobe senza i-national sobe senze le ma-respect ngicela ukuthi bawuxhase lo mcimbi omama ngifisa ukuthi babenefithe ngomsebenzi wabo omuhle abawenzayo siyabona la ukuthi kugcwele ngaphakathi nama-sponsor akhona maningi kakhulu sibonile i-Kings and the Queen sabona abo-FNB bonke bafikile bazoxhasa kusho ukuthini lokho kuwena ukusebenzisana nabantu abasezingeni eliphezulu ngiyabonga kakhulu ngifisa ukubonga kakhulu ku-FNB owenza umsanje obade khishwa ama-check ano-FNB ukunikela kuwena komama ngifisa ukubonga kakhulu ku-FNB ngifisa ukubonga kakhulu ku-Queens ku-Kings and Queens ngifisa ukubonga kakhulu ku-Capitec owenza umsebenzi omkhulu okuthi na azoxhasa lo mcimbi ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke ngiyabonga yikho ngithi nje department sondelani musani ukuhambela kude lokho kubalulekile labo mama benza umsebenzi obaluleke kakhulu kahle into engiyifisayo ngifisa labo mama bazi ukuthi nana bayahola inyanga nenyanga kahle lo msebenzi abawenzayo uqondene ngqo ne-social development ngoba babheke abantwana ngifisa bahole inyanga nenyanga noma bakuthiwa kungakanani kuma-sector wonke social development kanye nawo wonke ama-sectors ngiyaba-appointa bona ngoba ingane vele uyazi ukuthi nama kwenzeka inkinga kuyakuthiwa baphe laba abavikela abantwana social development sondela kuqala uyazi ukuthi kunomama oyena oyayithathe indawo kakhulu yabona umama uMbalishinga uyayithathe indawo uma ngabe kwenza namanje uyithathile indawo njengoba ngenza lo mcimbi la eGauteng wathi kodwa woza e-KZN uzowenza nakhona Buselaphi ngizoqinisekisa ukuthi ngiyalekelela ngiyangenelela njengomama nami ngiyafisa ukuthi wonke ama-sectors angenelele ngifisa onomehlo bahole inyanga nenyanga ngiyacela kuhulumeni abone ukubaluleka kwalento abayenzayo sibona abohlanga la ngaphakathi sibonile lapha estage bekhuluma ngaphinde ngabona nembuzi kusho ukuthini lokya bafethu bekukhona indlunkulu kaZulu bebekhona abasendlunkulu lokho kuliqiniso njoba nje besiphethe ithanga ke lasendlunkulu imvulele besiphethe bekuyithanga lasendlunkulu ekukuthi na siyabika ukuthi nanku umcimbi esiwenzayo sicela uqhubeke wenziwe inyanga nenyanga siyacela Ndlunkulu uphendule amehlo akho ubabheke omama abahlola intombi ngoba benza umsebenzi omkhulu obalulekile umoya wakho uhlezi uyinto eyi1 awushintshi uhlezi unomoya ophansi usebenzisana kahle nabantu
omunye angazathi hlasimpe uzokwehla ushone phansi kodwa lokho uqhubekile uyaphambili ukwenza kanjani lokho into enginayo empilweni yami uthando lokho ngiyaqinisekisa uJehova wangephe ibusiso ngoba kubalekile ukuthi na usazi isibusiso sakho uJehova akuphesona uJehova ungiphile isibusiso sokuthanda abantu uJehova ungiphile isibusiso santobeko nokuhlonipha omunye umuntu nokungaphakami ngingayiboni ngingcono kunomunye umuntu yikho namhlanje ngikwazi ukubambisana nomama uyabona nje abantu bagcwele kanjani kodwa kukhona oyedwa kowala nomuntu kodwa ngiyafisa ukwedlulisa iqhaza lokubonga konomehlo ngibonga kakhulu umama uDudu kubheka uMachili ngibonga kakhulu uAyanda Nxumalo ngibonga kakhulu onomehla bengikhuluma ngawo ngibonga kakhulu uMashezi ngibonge uMakhumalo abasuka ibona engehla ngenyuka nabo njalo ngoba onomehlo mina angibazi kodwa ngenxa yothando enginalo ngithe hambanini bafune nibathola konke kuyo engiyoba nakho ngokunikela kubona kusuka manje kuyaphambili singalindelani kudokotela engifisayo ukuthi nikulindele ngifisa nikulindele ngumuntu ke ongenawo amahloni nongesaba ukukhuluma iqiniso noma ngabe kuyiphi indawo ngifisa ukuthi na kwi department ngonyaka ozayo ngizoyithatha le event ye Dr Busela Pigqoka Foundation honoring onomehlo izotravela kuwo wonke ama provinces 9 provinces iphinde futhi ihlale nationally ihlale eMaritzburg hayi ngoba KwaZulu Natal kunento engakanani kodwa ingoba mina yila ngizalwa khona ngohlonipha leyo ndawo ngoba ngizalwa khona kuwoqala ukuthi kwenzeke njengoba wazi kowoqala ukuhlonipha konomehlo akuzange kwenzeke ma department akakho noyedwa umuntu engathi nginovalo mangingeka mbona ngifisa nazi ukuthi ngisacela ukuthi onomehlo nibazi babantu nifunde nikwazi ukuthi laba abantu ake silandelele yini lena bayenzayo eyenza ukuthi abantwana bangasangeni kuma drugs abantwana bangasayitholi benama early pregnant abantwana benza besheshe bathola abantwana sukumani sibambisane senze isizwe sizophila akekho umuntu oyakwakha isizwe ngaphandle kamama umama uyena umhlahlandlela ukhumbuleni ukuthi umuntu wesifazane sino president namhlanje uzala umuntu wesifazane namhlanje sinongangezwe lakhe sinomdala idlula mithi kazi izala umuntu wesifazane hambani nibheke ukuthi yini lento enziwa abantu besifazane enkulu kangaka abayenzayo enhle ngicela ukuthi ningenelele kulento niyixhase ukuze ikhule kakhulu ukuze abantwana bevikeleke uma nike nayekelela siyokufa isizwe ngoba isizwe esiphilayo esinonkosikazi akekho umuntu ngeke uzuthole umuntu wesilisa okuthiwa yi-single parent i-single parent umuntu wesifazane yibo bodwa abakwazi ukuhlala ney'ngane ezingenabo baba hhayi ngoba beyilahlile obaba iy'ngane kusuke besebhizi ngezinye izinto sibalekela ukuthi obaba bayilahle ingane basuke ebhizinesi izinto kodwa umuntu osala nengane othiwa yi-single parent umuntu wesifazane umuntu obaba usuke engekho sukumani nixhase le initiative ukuze omama bakwazi ukukhulisa iy'ngane zethu zamantombazane baningi omama engibaziyo abahlala ney'ngane ngabodwana kodwa akho umuntu obanakekela yebo uhulumeni unawo ama-350 angazi ukuthi i-350 noma i-500 khona engaseku-370 yes kodwa ayibenzi bakwazi ukuphila sondelani sisebenze ndawonye ukuze omama bakwazi ukuphila elokuphetha nje lokugcina ukuyibongela kubo bonke abakuhlasile umcimbi ukuthi njengoba usuze waba impumelelo kanje ngifisa ukubonga kakhulu njengoba sengike ngasho eqaleni ngibonga kakhulu indlunkulu kaZulu beyikhona ngibonga kakhulu uFNB ngibonga kakhulu uCapitec ngibonga kakhulu uQueens and Queen bese ngibonga kakhulu kuba bonke abantu abenze lo mcimbi woba successful waba impumelelo abantu abathenge amathikithi ukuze bakwazi ukuthi nikwazi ukuqosha ukudla okuzomayo abantu bangalambi abantu ababa noshukela ngifisa kusizwe sonke nakuSouth Africa yonke ngithi ngina uDr Buselaphi ke ngoba la usekhona uyaphila uya-exista futhi akayindawo noma ngabe kuthiwa kuyikuphi ngisazoqhubeka ngiyenze lento ngiqhubeke nomama besizwe ngibalekelele ngicela nani nisondele ngithi nje kunina nonke ngiyabonga kakhulu kwaba bekhona ngiyabonga ngiyayithoba kunina ngohlala njalo ngiyithobile siyabonga kakhulu thank you uSmeva wakamabaso le Indlovu Dikida Film Production siyaqhubeka nomcimbi siyobheka ngaphakathi